Angithi niyangazi ngibhala incwadi mos. There's one thing. Ebengingiza lapha endleleni ngicabanga ukuthi abazalwane we've made a mistake. We've thought ukuthi insindiso is synonymous with ignorance. Ukuthi yabona nathi usindisiwe sekufanele ube ungazi lutho. Ube umuntu kaNkulunkulu. Siyatholana? Sindisweke ngo1975. At that time ngiphasu JC ngamalengisi. Ngiphasile leso sikhathi. Leso sikhathi ngangiyicelebrate. South Africa yonke yayazi ukuthi kunomfana kaKhathite ophase uJC ngedistinction. Uyabona mase nathi nangiya kubafundisa abafundisi abasinsu ngibuza imibuzo ngiphendule ngomthandazo. Ngina ngibuza umbuzo bakungegama lika Jesu Nkosi msize nangumntwana angahambi ngokwenyama ahambe ngokomoya. Because lalana angithi ngibuye weseli. Eweseli abafundisi bakhona abafundile. Uyabona masinobuza umbuzo uyaphenduleka. Ensindisweni obuza umbuzo uyathandazelwa.